Owabe ngumngameli wezwe UJacob Zuma kumele aveze ubufakazi ukuthi ugula ngempela noma aboshwe. Lokhu kushiwo uNgoti wezomthetho uUlrich. Ukugula kukaZuma kubhekisiswe kabanzi emva kokungaveli eNkantolo ephakeme eMgungundlovu ukuzothamela icala abhekene nalo lenkohlakalo. Sekukhishwe incwadi egunyaza ukuthi aboshwe uma ehluleka ukuvela eNkantolo mhla ziyisithupha kuNhlaba. A warrant of arrest for accused 1. Isinqumo sejaji ngemva kokuthi uZuma engalibhadanga eNkantolo. Kodwa yize kukhishwe incwadi egunyaza ukuthi aboshwe, uZuma ngenzeka ukuthi usaphunyukile okwamanje. Should he furnish the court with sufficient evidence, then the court will immediately cancel that warrant of arrest and it will no longer be in existence and the matter will proceed as per normal. Kodwa kuZuma kuzomela hlinzeke eNkantolo ngokungaphezulu kwalencwadi kaDokotela ayithumele uma engezi eNkantolo ngokuzayo. One could expect Jacob Zuma's legal representatives, if he is indeed ill, for the doctor to depose to an affidavit under oath, confirming what illness he's been diagnosed with, where he was receiving treatment. Izigiga zikaZuma asiphelele lapha njoba nekhomishana kaZondo ihlongoza ukukhipha incwadi emphoqo ukuthi avele kuyona kulandela ukwehluleka ukuvela kuyo isikhawu ezintathu. Abameli bakaZuma bathi ke uthola ukwelashwa ngaphesheya kwezilwandle kanti ke uzobuya kuleli ngenyanga ezayo. Kodwa ukugula kwakhe sekuphakamisa imibuzo eminingi esihlakeni zokuxhumana ukuthi ke ngempela ingabe uyagula yini noma leli iqhinga lokubambezela leli cala. iANC isikhombisa kumeseka lo wenguMengameli wayo. He has always appeared to respect the laws of the republic as a law-abiding citizen. Kanti isifundazwe adabuka kuso sinembuzo ngesinqumo seNkantolo. We think that there is an element of irrationality on the part of the court to think that after so many years having attended the court case, he is now having the reasons not to attend the court other than the fact that he was not well. Sekuyobonakala mhla ziyisithupha kuNhlaba ukuthi iyozala Nkomoni. Ngingumanqoba Mchunu wezindaba zeSABC eGoli.